Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje u-like video bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sibhekela ke nje ama transfer umazi kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ekumtawunge amakhosi iKaizer Chiefs impela ke ukuthi ke yona ngabe ke izilungiselela kanjani ngawo ke ama signings for next season isizini ke ka 2026-2027 iKaizer Chiefs ekubekwa ukuthi ke ifuna i-attacking midfielder engokudabuka lapha ke ezweni laseBrazil njengamanje ke ekejima kweqembu lapha yana ke iCruzeiro under 20 ke iKaizer Chiefs ekubekwa ukuthi ke ifuna uRuan Gabriel oyi-attacking midfielder yakhona ke lapha yana ke ezweni lakhona ke eBrazil ke impela ke iKaizer Chiefs ixoxisana nalo leli qembu iCruzeiro ukuthi ke impela ibanike lo mdlali ke naye ke futhi ke u-expirelwa i-contract njengoba ke kuzophela uJune ke amakhosi ke siwafisela inhlanhla ukuthi ke ingxoxo zabo ezibe yimpumelelo. Simbone lo mdlali ke gijima ekhona ke ephefini ngesizini ke ezayo ke like i-video subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela ke ama transfer news kwiBetway Premiership. Kwamanje ke i-video yethu asibambe la nisale kahle.